Igama uMukelwa kaMchunu. Ngizocela nje ungi-support kancane. Owesilisa ngiyamsaba. Sanibonani. Owesilisa ngiyamsaba ngoba ngazi lobumnyama bumkhungatha nina zavukela inzala abantu kanye nabantwana ekubeni wavundla eswini sowesifazane sengumntwana owesilisa ngiyamsaba manje uphuca ukuphila lo wamnika ukuphila owesilisa ngiyamsaba Iy'nkondlo ngiyibhalile ngazo ngancoma ngagxeka ngale ngiyasaba. Ngiyasaba ngoba uma ngime phambi kwenu ngithi kwanele sanele umbulela u-anele kwanele nami ngaphenduka u-anele ekhaya bacula amagugu ngegugu labo ekuthathwe umuntu wesilisa owesilisa ngiyamsaba. Bengizothi abafundisi abahlanganyele kanye nathi sikhuze nansi indalo ka-Adamu izenzela kwindalo yakhe ngakhumbula u-Omothoso uezenzela kuSheryl Zondi ibandla lathula owesilisa ngiyamsaba. Ngimsaba kakhulu ngoba ngibonile ubaba ebulala abantwana bakhe abane ababulala ubaba kumele bavikele owesilisa ngiyamsaba. Sheli sami bengifisa ukuqoma kodwa ngakhumbula ukuthi naku isihlungu kubula uSheryl Zondi noRiver kanye noKarabo wesilisa ngiyamsaba. Ngimsaba kakhulu ukuthi erenk ukhona. Ngimsaba kakhulu ukuthi endlini ukhona. Ngimsaba ngisho naseposini saba kakhulu ukuthi erenk ukhona. Ngimsaba kakhulu ukuthi endlini ukhona. Ngimsaba ngisho naseposini khona yena ngiphephile owesilisa ngiyamsaba. Ngiyamsaba kakhulu ngoba kulegumbi kukhona inhliziyo ephukile iqaqambiswa ile nkondlo kanye nemiqamelo ekhongozela izinyembezi imihla ngemihla iyafakaza ukuthi emangcwebeni khona izidubu zabesifazane ababulawa wesilisa ababethi not all of us. If not you then who? Uthuleleni thulani ubona uthule bona ezenzela ephendula ikamera kuba iringi yesibhakela bhakela uthulile ukhona uthule ngoba uthe yababili ayingenwa qeda uzoma phambi kwethu uthi hayi thina sonke wena wesilisa ngiyakusaba ngiyakusaba ngoba umbulali ngiyakusaba ngoba umdlwenguli.